Oh, Indaba zethu. Qingwane. Yeah. Ngihlanganela. Yeah, sikhona kakhulu indaba zethu. Siyabonga kakhulu indaba zethu. Sesibonga nje ke ngokuthi uthi uma ngabe ufika sesibona siqhamuka nalesizwe. Namacala nje lawa kuthiwa ngangicala khona nganimuche islep la uthiwa labacala awu 1120 ngiqala mina umuntu namacala awu 750 ongaza boshwe inamacala lensizwa lena ngiyaqala ngisho ngibona mina ndaba zethu na uyazi mfowethu bukaMakhanya sengibona ngokuba isigubhu nje ngiyamqala ukubona Hayi mina ngiyaqala ngisho ukubona nje hayi kanti uvuvukela nje izandla awuphela ngiqhawule yehedi hey awusho umthenzo wangaphandle nangaphakathi. makami uyini wamqhama ukuthi ufuze mina Hey wethu. Hayi mina abantu basho nje. Bese ngingasaphiki ke mina ngoba phela icingwane la kwethu. Ngeke ngiphike makuthiwa ngifana necingwane. awufani noma uganiwe nhlobo nje ngingawugani wena ngoba wathayise kalula nje oy baselimbawula Hayi ngizokala nami. Sihlangene namhlanje. Inkosi ngifundisa indlela eqondile manje ngizogana. yeah cha kodwa indaba ezitha ngifuna amanga emancinza kuyangithusa nje lokho nje ngifuna amanga usehlule sonke nje ngokuhlobongela eqamanqamnqeshe indlela enza ngayo mhlawumbe ke nawe indaba mina ngizongeke ngisho ukuthi mhlawumbe ke amandla akho cha imvelo ichaza yona isikhathi sayo maye ngibe ichaza imvelo isikhathi sayo Max wethu uwe ngempela lo uzofunani la Yimi mhlambe angiwa recognize mina amandla kaNdaba ezitha. Angiwa recognize ngoba ngaphandle kwawo impela njengobusho Cingwane. Sekukudala ngifuneka ngapha nangapha kodwa ngingatholakala. yeah Kodwa inkosi yami ilikhiphela linye nje izwi. yeah Lonto ke ibizwa ngepower, ibizwa ngamandla. Ngiyawa recognize nje kakhulu. Ngoba angazi nami angifuni uqamba amanga Cingwane angazi mangathi inkosi ithe ukuze ngibe la ngabe nginamanga ingakho ngithi ngirecognize ipower because iyona into engabonakali kodwa kwazi ukwenza izinto ezibonakalayo. yeah siyabonga kakhulu lokho kwenzile kubudoda ukukhula futhi awonile futhi usazoxekwa ngendlela uxekwa ngayo njengoba sonke sixekwa ngendlela sixekwa ngayo kodwa kubalekile ukuthi sibheke kwimvelo sibheke kwiqiniso sibheke ekutheni masihlonipha isilo sahlonipha unyazi sahlonipha umancinza ngoba njengamanje izo zoqala kwabusha nawe ko ingxenye yokuqala kwezo kabusha uyingxenye yokuhlonishwa nokuqala kwabukhosi kabusha osonile wayihlonza akasabalela cala okusalele manje ngicela ukubona uguqe phambili konyazi nesilo samamandla wonke lokho kuyokhombisa ukuthi mawunile emhlabeni uyathethelelwa mntaka baba mina uyobungihloniphile lokho njengoba isiqalo sikumancinza masingaya esilweni siyonyazini mina kuyongibonisa lokho ukuthi akekho umuntu ofanele ukufa emhlabeni wonke umuntu ofanele ukuthi mawunile bethethelelwa owone ngenkemba ufa ngenkemba wena wone ngezwi xolisa ngezwi ngoba izwi nalo ngiyakubongela kakhulu mntaka baba leso simo ngoba mfethu sekujulele inhliziyo yami nami njengamanje njengoba ngiqala ukuhlangana nawe mangicabanga mina ukona kwakho kumanje ukuthi angidize nje ukubambe ngusutha intamo kodwa lokho angikwazi ukwenza phambi kwenkosi lethu eyinkosi Mhlambe umuntu esehamba nje ngenxa yesikhathi siyawabonga kakhulu amazwi uMacingwane andikuzwakele njengoba uchaza nje kusukela evidweni engayenza yokuxolisa enkosini yami kuze kube imanje taking from amazwi oqeda kwasho kuya phambili sikuyimission singoMakhanya sikuyimission yokulungisa izinto la sone khona sikuyimission njoba ngisho nje ukuthi kusukela
kuleya video engayenza ngixolisa enkosini ngixolisa nasezweni sonke sayo inkosi kuze kube imanje njengoba ugcizelela nje kuyaphambili siyalungisa ngokugayidwe kwake ngoba mina anginabazali umzali wami inkosi nani Macingwane njengabantu vele abalidayo kwi-society so nizongiguide ukuthi izinto zikwazi ukulunga ngendlela yakho siye phambili. Siyabonga. Siyabonga kakhulu. Makhaya umuntu olamukelile uqolo lakho. Siyabonga kakhulu. Iqala lingubolengelo. Uyacaca nje ukuthi emlayezweni ayikhuluma Makhaya. Yebo. uZulu uwonkana isikhathi sokuthi ubambane. Yebo. Kulukhuni ukuthi abantu bakhulume ngento nabo abangayazi. Angimthwesanga kakhulu mina amacala uMakhaya. Yebo. Ngoba nawo bengazi ukuthi kushuthi ubala umuntu ekhulunywa ngaye. Yebo. Nesimo ukuthi lesimbaza. Yebo. Kodwa uyabona ukuthi iyona into ebishiwo inalo iqiniso. Ububona futhi ukuthi konke ekukhulunywa ngakho akukhona. Ngokukhula sase siyabona ukuthi akuyena uMakhanya khona abasemva kwakhe uMakhanya. Isifiso sethu ukuthi uMakhanya uyinsizwa unezingane. Sifisa ukuthi kube khona ushintsho empilweni zabantu bakithi bekonkana. Ingakho thina siphusha ubumbano nokunite kakhulu ngoba uma sibambisene ngeke singenwe abantu kalula. Uma sibambisene izwe leli lokhokho bethu ingampela uMakhanya unama-viewers Macingwane amaningi njengawo. Kubalulekile ukuphuma kuMakhanya kube yinto eyakhayo nezokwakha isizwe ngoba umhlaba wethu usulapho ususekutheni akwakhiwe isizwe. Yebo khona kungadlalwa kwenziwe konke lokho kukhona impilo iqhubeke impilo njengapho kodwa kubalulekile ukuthi akuvuka isizwe sokhokho asenze isiqinisekiso ukuthi masibambisana khona la esiyakhona phambili. Yilokho mina engifisa ukuthi sikwenze. Kuningi asazokwenza ukulandela amagama akhe njengoMakhanya ukuvela kokhokho bethu. Njengoba ziningi insizwa zengaka amakhanya la. Ingoba sikwazile ukungena saletha ukuthula. Insizwa bengazwani sakwazi ukuzenza izwane. Sase sibuka ukuthi abantu bakithi bayaqhathwa kufanele bafe kufanele babulalane. Baningi abanye abangakholwa ukuthi uMakhanya mhlambe njobe la baze ngeke ngibone nje omunye ethi leyo ndoda isiyokuthuma uphuthu. Angjalo Macingwane. Akasoze alimala ngesandla sami nesandla sakithi nesandla sabafowethu noma ngihola insizwe kodwa cha uMakhanya uyohleze evikelekile nje ngoba sifuna ukubona ushintshe impilo zabantu ngento ephuma la uMakhanya emlomeni. Siyabukela uqolo lwamakhanya Macingwane. Siyabonga nokuthi sihlanganise kanje. Sithokoza kakhulu ndaba zethu. Siyathokoza kakhulu ndaba zethu. Bese abantu bekhuluma udoti ke bethi uzola uhloniphe uzola ukwazi ukuhlonipha umuntu one wazowaphindelela wazona wayengena emaxhibeni kodwa ukwazi ukuhlonipha lokho kwenziwe inkosi yesizwe Mancinza Zondi eBhambatha naso sonke isizwe zakwaZulu unqande umfula okungenise wazowahlula ngisho abasondezeli belembe nabasondezeli bendlulamithi kodwa wawunqanda lo mfula lokho kuwodwa kuyinto enkulu kakhulu. Ngithi ke njengamanje engiyakuthobeka kakhulu ngiyacela ukuthi inkosi yesizwe iphuthume la iphuthuma khona kodwa ke ekuhlakuleni kwethu abanga ukuthi indlela iyaphambili ndaba ezithi angayishaya ukuthi